Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Also, was le video le ayikho serious because ayikho serious. What this Isgaxa sendaba? Ayizina siyahleba indaba zabantu keleza kuma TV show siyayithatha. Sibuye sizoyikhuluma ngapi. Nakho Sakijima sonke igumbi lamakhosikazi. Yazi igumbi lamakhosikazi sasingalindele kodwa ukuthi kuzokhulunywa indaba yokuthi unkosikazi oba kwisithembu unkosikazi onjani kubalwa ke ama qualities alo nkosikazi ukuthi usuke nalokho okay iyeza ke leyo nkulumo ukungenana emlonyeni uyazi ukuthi bakhuluma isiZulu bonke manje mabengenana emlonyeni sekufana ngathi bakhuluma bodwa basakhulumi nathi ama viewers ze TV show ishiyeke leyo sekufika isikhathi la sokuthi phela ke umamkhulu akaphendule lo mbuzo ukuthi ke Isthembu masibekwa kuye kuba kanjani nje ubaba Mseleku utheni iqondile ke le ndaba ngoba phela ufirst wife uMacele kuphela emshadweni laphayana wasemzumbe uMacele osho ukuthi wahamba wayoshintsha indlela ashade ngakuze ezongena amanye amakhosikazi right so umbuzo mawuthi mamkhulu uMacele ufirst wife akalitholanga ithuba lokuphendula uMacele kodwa umayeni zangaphendula umangwabe wayengekho suyazi ukuthi uba waphendula akalitholanga uMacele ithuba lokuphendula umbuzo oqondene naye umayeni zangaphendula umangwabe wayengekho isiyadlula Isgaxa we guys yazi ukuthi indaba lapha ya umamkhulu mayiphendula lo mbuzo ikhona into asesiyilindile thina lapha abahleba la ku YouTube sasilindele ukuthi umamkhulu sizwe kahle iside lalengane inkosi engane yazi inkosi engane angithi niyazi ukuthi toddler iyahlupha ingane encane ihlupha ngalendlela ukuthi kwesinye isikhathi uma wayo omunye ake ngifonela ubaba wakhe mhlawumbe ubaba wakhe mayimuzwa ekhala kanjena naye kuzomthinta mhlawumbe ubaba wakhe sithina sibe sesecini hawo awusamphuzisi ke noma ke amanzi ke noma umenzele lokho yini konje lo uthela amathi spoon amangaka ashukela nosawoti yabo ngoba phela manje ingane isixakile ukuthi ingane mayisencane le yayincane phela ngithi yabona ingane libesilobe siyibelethisa nje emshadweni ngaMacele kuphinde ku social media kuthiwa hawu wathi 20 uMacele yathi 21 leyo ngane ke silapha yana amapeni sizobhala ukuthi sifuna ukuyiza leyo phathi ngoba phela uMacele uthi akayazi shuthi lengane lena yayingane nje edla isuthe idlale igezilale ngoba phela manje uma isixaye kakhulu ila ubaba wengane esethola khona ama calls uma wengane eseshoke phela ukuthi hey hayi angiyazi ukuthi kwenze njani uyashisa kakhulu unanana ngithe wengane incane silapha ke ku SABC 1 episode 1 sizoyibamba kuMacele lempendulo siyazi ukuthi sifuna kuMacele Macele ngabukisisa lapho ke lemethi ngathi hawo kanti kwenzeka kanjani bayamnyeka akhulume njalo nezinto engasadinga ukuthi iphendule uyena uyabona kazange uMacele aphendule ngizonise ngiqama amanga ngoba ngifuna ukubamba la competition ukuthi iphi nobani nizothi mina ngiqamba amanga funani igumbi lamakhosikazi mhlambe nala ku YouTube yalthola episode 1 kodwa lo episode 1 ukhuluma ngamakhosikazi ashada kwisithembu sekunombuzo ukuthi umamkhulu mhlambe ukwamkelwa noma lo daba xoxa naye kanjani kugcinaphi uyabo ngoba kumamkhulu wasemzumbe sesimazi Uthando Nesthembu before igumbi lamakhosikazi sinayo impendulo esithole kuThando Nesthembu yokuthi wathini uMseleku ngoba igumbi lamakhosikazi sekuyi-show ehlukile sifuna ukubona ukuthi umamkhulu akazi ubhimba yini uma esebhimba ila sesibona khona ukuthi ingane ubuyeyazi noma ubengayazi into engisamile kuyo ngisho ngakhuluma ngomoya ukhulume ngebitterness ukhulume ngani unkosikazi nonkosikazi ozongena kwisithembu ekuqaleni ka-girlfriend level akekho nendaba nomunye into esixaka ukuthi why kube khona othi mina ngifike eqala abe nenkinga nalobuyile why
Mina-ke ngithe into mangithi ngiyayiqalaza, utshelwe iy'ndaba ey'ningi. Lezi iy'ndaba ey'ningi ay'tshelwa yena kwathiwa akabuyi. Kanti uzobuya azombuka kanje emehlweni behlale ndawonye. Akunzima. Kanti futhi uma esebuya lo buyayo akakhulumi kakhulu njengayo. Yena ngesikhathi ethi akanankinga lento i-expose yena ukuthi unenkinga because isikhathi esiningi inkulumo ayikhulumayo inalo obuyile. Nangendlela afisa ngayo ukuthi simazi ngeside lakhe. Kanti thina sibambe iside le-TV neside laMseleku. Manje ngesikhathi eqhubeka ethi uyinkinga mase sithi usu-husband wakho nawe ulande inkinga bathi ayize la. Hawu. Yabona ezinye izinto ay'khulumayo siyibamba zi-undermine ngisho uMseleku. Egameni lokuthini u-expose lo obuyile. Why? Yeyi une-passion yokuthi athi unje. Ngeke uze umqonde kanti wayofuna ukumqonda ngoba lo mbizile uyamqonda. Indaba omalume nobaba nobhuti ungakayi-understand ingqondo yabo, hawu, uyoba confused sihambe isikhathi uyobe u-confused. Bakutshela lento ofuna ukuthi uyizwe ngaleso sikhathi isebenze futhi. Uma bebona ukuthi mangihleba ngalo nkosikazi nalo uyakuthanda uyoqhubeka ekuhlebele, wena-ke usugijima lapha emakishini upheka kahle ngoba phela usujabulile ukutshela lento ofuna ukuyizwa. Uma futhi sekubonile ukuthi into ezosebenza ukuthi mhlampe igama lokuthi ungcono ukunabo, uzokutshela kaningi ukuthi hey wena ungcono, yazi ngale ngikhathaza ukuthi wena ungcono. Uzenzela yena, hayi wena. Kodwa kuwe leli side elincane le-confidence eshodayo ye-5% yila uzoba comfortable khona ukuthi kukhulunywe ngomuntu ongekho ngesikhathi sakho. Ngoba indaba enawe ifanele iheleze umoya wenu nibe nento yenu. Kodwa mase i-conversation njalo imeme igama lamanye amakhosikazi zibuza ukuthi wena yini inkinga. Ubona nje naba osajik lapha ko live TikTok noma kuma TikTok video ume ngegama lankosikazi. Ungeniswe igama lankosikazi ke lapha khona ngoba esenomsindo ehleba ko TikTok esitshela into esingambuzanga yona, kanti kube leya ndoda ibize kuye ngeqiniso. Bengeke iqale ngokuthi yeyi unkosikazi wami this that rubbish unkosikazi wakhe, ikhuluma nengqondo yakho ukuthi lokhu wena uyakwamukela and lokhu kuzokwenza ukuthi alobe ehleli-ke nawe ehlenyuka. Ukuze ehlenyuka nawe alisebenze igama likankosikazi. Unkosikazi wami uyabheda, unkosikazi wami angisajabulile nayo, unkosikazi wami angenza ukuthi akakwazi ukupheka. Ujabulisa le side chick mentality onayo. Hayi side chick mentality. Sobuye sixoxe ngayo. Ukhona umuntu ubhuti asichaze abantu besilisa bayinkinga. Nalapha yana amanye amakhosikazi asebambile ukuthi hayibo. Kanti nje inkulumo esitshela khona azilingani vele. Ngeke ilingane. Wasala kunkosikazi oyedwa onenkinga yokuthi inkulumo abazitholile azilingani. Manje uyatatazela nabalandeli batatazela njengaye ngoba phela bakhomba i-competition la engekho khona. Ngeke kuthiwa u-unbothered wena masuthi kune-competition. Ukhompitha nobani ngani? Lapha-ke umamkhulu hayi wathula. Mayesethuleke thina sisatholi ukuthi kanti le ngane yayiyinkosi yengane ingakhali. Ngoba phela mayisikhala ila sekuthiwa ake kufonele ubaba wakhe, kubekwe ifoni endlebeni, mhlawumbe mayezizwe laba bakhe uzothula. Kanti ukhalelani kangaka? Akaze nje le ngane ihluphe. Hayi. Guys, ucela ngixolele futhi ningawathanda serious ama-reviews ami nize nje nibe nenhliziyo enjani nge-TV show. Yabo yonke into engixoxayo into engixosha lapha kwe-TV show, hayi jule ndawo kuwo ngoba wena ubazi nge-TV eMzumbe. Kodwa nje indaba yokuthi ingane iyayilala ubuthongo,
Hawu. Kanti izokhula-ke, hayi masikhula yavela bawuhluphile. Incane-ke, shuthi ngesikhathi ila ko-1 iminyaka noma isiqala ukuma yayithula-ke ingahluphi ngalutho. Ngoba phela ngesikhathi sihlupha kakhulu lawo mawengane sethi ngimfonela ubaba wakhe kanje sesiyabuka sithi hawu kodwa awuzama okunye ufonela ubaba wakhe ngoba usemsebenzini uzothini vele ngoba ingane ikhala. Mhlambe lokudla ayisakuthandi sekumele ushintshele ukudla owawuphuzisela amanzi anjena. Awu noma kule mithi yakhe akubhekwe noma akakhunyulwe iy'ngubo-ke elaliswe phansi engagqokile mhlawumbe akafuni ukugqoka. Uyabona yonke le nto isiphithiphithi sengane encane uthi umamkhulu nje cho. Abasazi bona isiphithiphithi sengane encane ngoba leyo ngane yayi-right. Waze waze watshelwa-ke ngayo. So sizwe umamkhulu u-20 children sekuzodropha ibhomu yokuthi khona ingane. Enduma wayo ngathi akayindawo. Manje thina sithi uma umamkhulu Isthembu esesitshelwe ngokuthi 20 children ukhona engifisayo nginawo emqondweni kodwa ikhona esikhona. Khona abanye-ke abazohlala benyuka ubale. Hayi umamkhulu utshelwe kahle ukuthi zona ziwu-20 engiyifisayo kodwa hlahle ko-20 nangu lo osekhona uza noma wakhe. Washo kumamkhulu ukuthi hayi mina ngaxakwa ukuthi ngizwe into eyandaba yo-20 ingane eziwu-20 ngizoyithathaphi. Akukho ingane eziwu-20 namanje azikho kodwa leyo nkulumo yey'ngane eziwu-20 iyaphila uma kunomamkhulu kuphela. Sibuyela kuleya ngqondo-ke yobaba nomalume nobhuti ukuthi basebenza ngawe ngale nto ozoyizwa. Angeke akutshele into engeke uzoyizwa ngoba umamkhulu uyakusho ngempela ngithi hey umamkhulu uqinisile. Athi umamkhulu sikhona lesi sithembu ngoba mina ngavuma ukuthi kube ney'ngane eziwu-20 nangu umayeni eduze. Awe ma ingavuma ngoba kuthiwa kufuneka iy'ngane eziwu-20 nangu umayeni eduze kwakhe. Iy'ngane eziwu-20 ziphi? Ngoba futhi umayeni yena wazi kuqala ukuthi isithembu sekiwa khona. Waye umayeni naye azi ukuthi sekiwa kwisithembu bekade kuhanjwa kahle kunomshado kaMseleku nomayeni ngoba ethi umayeni kwakuvele kufanele kube nje ekuqaleni. Kuthe uMseleku eselapha ade khona kuleyo ndawo lapho wadidwa uMacele wayehamba nosisi wakhe. Saqala-ke isithembu saphila-ke manje. Kanti vele nakhona ngaleso sikhathi ukhona omunye kodwa uMacele wayenza le vision yaphila. Sekushintsha inkulumo-ke kule liphupha ade benalo nomayeni before abanye. Umseleku shuthi esekhuluma nabo bobathathu. Hayi nabo bobathathu noMacele nomayeni walinda ukuthi muphi ozothi yes umamkhulu kodwa akwazi futhi ukufaka abanye. Hayi le esisizwa nge-TV show silalele kahle ukuthi kahle kahle uyimuphi ozothi yes kumamkhulu mase kufaka abanye. Okuzoba lula mhlambe ngenxa yenhliziyo yakhe. Uyabona ukuthi mayethi yes kwiposition yamamkhulu bazongena abanye phakathi kaMacele nomayeni. Mhlambe futhi kwangeke kuze kube lula-ke sekuwumayeni ngoba phela umayeni usuka kude naye. Umayeni mhlambe futhi wayengakwazi ukuthi amconvince ukuthi ishiye phansi lento ngoba kusewumayeni onompumelelo. Abakhona abanye eduze nomayeni kule minyaka le ye-2000 lapho ku-2001 umayeni obenamandla ukuthi asiqala umndeni wethu ume kancane. Kodwa mase kuMacele ekuqala umayeni ulandela uMacele. Seziqala-ke lezi ngane eziwu-20 uMacele ayikholwayo ukuthi zikhona.
Hey guys, ngoba ngikhuluma nge-TV show angifuni nikuthathe serious engikushoyo. Angikhulumeli ukuthi uphatheke kabi ngoba i-TV show yonke le. Manje mayisuthi umayeni useyaphambana nayo yonke lento futhi. Sengena abanye. Kulezi inkulumo eseyifaka abanye bebenolwazi ukuthi umayeni akabuyi. Angeke ama-interviews amangaka ayobe ephethe igama lokuthi ngazi onkosikazi, ngazi amakhosikazi awu-2. Amakhosikazi awu-2. Amakhosikazi awu-2. Ukugcizelela. Lokuthi ngazi amakhosikazi awu-2 shuthi mina bengilandela wona as number 3. Kanti cho. Indaba ikuphi isisele nomnikazi ukuthi after amakhosikazi awu-2 wenze njani ukhona. Yamshaya-ke kabi lento, mayimshaya kabi kufanele siyibambe la ku-TV show ngoba ilento abafuna ukuyisho ku-season 6 naku-season 7 wavimbeka ukuthi njengoba bewu-2 mina ngiyabalandela ngoba phela yena kusho ukuthi ubezobeletha eduze kwamngani. Manje umnikazi wesithembu uyo arrangeayo ukuthi laphaya ile position, laphaya ile position. Akasakwazi ukukhuluma lezi zinto azaziyo ezikhona futhi ngoba phela uzosho ukuthi bebebabili engibazi ezamakhosikazi akhe, mina ngu-number 3. Kwenzeka izinto la. Mase kwenzeka izinto la, u-number 3 kwaba yilokhu nalo. Uzokusho nini? Ngoba phela mase eqale seyikhuluma indaba njengoba enjalo uyo sene-agenda. Ngoba umayeni umayeni ku-season 6 ethi ngo-2007 ngo-2006 ila umndeni noma eyibalela azayibalele yena umayeni kodwa ufakiwe kwinkulumo eneminyaka efaka imishado. I-agenda-ke yakho ithi ufuna sazi ukuthi ungaphezulu kwamayeni egameni lema-positions owazi okukhulu ukunaye u-1997 to 2000 yilapho bungekho khona. Hhayi-ke ma ukhona-ke sisegcela ukuvalelisa, siyabaleka manje, hayibo siyabaleka ngoba phela manje ukube umayeni ofika nento yokuthi ulotsholwe nini kanjani echaza le eyasemzumbe before kufika uMangwabi sizothi umayeni une-agenda ngoba uMacele uthulile nale ndaba. Cha, zange ayivukuza umayeni leyo ndaba. Manje-ke one-agenda ishaya yena i-agenda ngoba phela lento manje ukuthi bengikhona before nalokhu ngiyakwazi nalokhu yiza nendaba ephelele-ke manje yabo kona vele lokhana kuzomthinta ukuthi uyazazi izinto eziningi ngoba zenzeke sekhona. Inkinga umnikazi-ke wendaba uthi hlala la, ukhulume la, ugcine la phela sihambe-ke. Manje lento ngiyabona ukuthi ibukeka kanjani. Ibukeka sengathi umayeni unendawo yena ehloniphekile. Kanti umayeni ufike sekhona. Kahle kahle lokhu le ndawo engathi umayeni ukuyona ihloniphekile noma inesithunzi eyakhe. Manje akakwazi ukufakwa kuyona. Ngezinto abazaziyo-ke. Thina singazazi. Kodwa umayeni zange athi sifike kanje wabeka iminyaka ukuze sithi umayeni mayedalula isikhathi neminyaka ukuthi kwenzeke lokhu kulonyaka kwenzeka lokhu sizothi une-agenda umayini because uMacele naye unayo le information kodwa wathula nayo. Ngithanda phela sekuthiwa masekhuluma ama-fan base sekuthiwa kanti bekisikuphi isidingo ayikhulunywa ngumayini. Mawufuna uzoqala futhi ukugxeka umayeni zange umayeni ayisukele indaba yokuthi emzumbe bafike kanjani ngamuphi unyaka. Into ayisho ukuthi akayi kumembeso kwasangana-ke i-fan base yonke isisangena i-fan base noMacele wathola amachaphazelo
Yingakho episode 1 wako season 7 kuqala le ndaba ukuthi uMacele akayanga lapha, because ubaba Mseleku ukhuluma nalabo ade benza i-chaos ku-social media, besho zonke izinto abayishoyo ngomayeni noMacele, bengazazi izinto ezalapha ejulile, nokuthi uya-understanda ngempela yini okufanele ukuthi a-understand. Kodwa sikwazi ukuthi uMseleku uyazi ukuthi why bengathandi ukuya, bengathandi noma bengayanga, uyazi. Yabona nje indaba sokuthi kwavele abangamukeli bangibona kanjani. KwiSithembu akekho unkosikazi oza ethwele omunye embelese emhlane ethi asambe sonke manje yokwamukelana nje i-out, ngoba nomunye usuke vele efuna ukuyoshada nalo osithe uzoshada naye. Ukwamukelana i-out, kodwa masebe no-husband oyedwa, uhusband usebeka ama-rules ekhaya lakhe ukuthi bazophila kanjani. Lapho sekusebenza ukuthi-ke uyangitholerate nami ngiyamtholerate, bephilisane. Manje mina ngisho ukuthi le passion engaka yokuthi sibone omunye unkosikazi ukuthi urongi noma engasekho wrong imayelana nani? Imayelana nokuthi izinto zalo nkosikazi awukwazi ukuyidebate, zibekwa zithi siqonda. Abazali bamisa, bayakufakazela lokuthi abazali bamisa. Wabuya ngesikhathi abuya ngazo, uyakufakazela uhusband ukuthi wabuya. Wase futhi wayihlonipha iposition kamamkhulu. Why? Ngoba bekweyakhe ekuqaleni. Ayize-ke yakhe indaba ilandele kanje, akusafani. Manje kumele siyibangeke, ngathi sibange iy'ndaba zabantu okwengithi nje hhayi khona kusazwakala